Ya wenzani? Akuseni kangaka. Hayi uthi senginesikhathi ngivukile yabo manje bengithi kancane. Wena uyaphi nama-uniform manje phela namhlanje usuku lasibuku. Cabanga ukuthi uyazi. Nkosami, mina eclient ifanele ngihambe ngeThekwini ngiyosebenza. Bengithi ngisazomchazela naye uSibongile. Nkosami, angizukwazi ukuba khona. Imali vele manje usho ukuthi ngeke uzokwazi ukuthi ube khona ngosuku la Sibongile. Yebo, ngizobe ngingekho. Bengithi ngisazomtshela yena Nkosami ngimchazele ukuthi angizukuba khona. Yebo. Mawucabanga yini uzoyithatha kanjani leyo nto ukuthi wena wo? Kufanele ngihambe ngiyosebenza. Nabo wakhetha ukusebenza namhlanje. Azivele pha. Lazela shona. We manqonqo. Hawu. Vele pha ayini uniform ngeke uzuze nemicimbi nami. Dade yazi ngebhadi angizukwazi ukuphumelela emcimbini wakho. Iclient ngisabathe ngithi ngiyalichazela ecalutho. Alizwa umshini. Kungcono ngoba nasasawuzo ngithi. No, nami yasiswami kuhle ukuchazela la ukuthi ngiyeze ngikwazi ukuthi athi manje kumele ngidayise lezi zinto leziya ugovernment akasayi late la kumele ngihambe ngikuyena ngizoyithola sikwazi ukuqhubeka sidayise. Kulungile. We manqonqo. We manqonqo. Lazela